Uma ngabe awukwazi ukungilalela emzini wami, phumo wakho umuzi. Uyakwazi ukubuza umbuzo. Yini ndaba ubaba ngangithanda? Unesiqiniseko salento oyikhulumayo? Kwenzeke ngaphambi kokuthi ahambe eGoli. Ngicela ungilalelisise kahle. Le ngane oyithwele ekamfecane. Emva komncintiswano lo kaMzayiduma, wabe lapha. UNyembezi ucele inkosi ukuthi imlekelele odabeni lomhlaba wakwaNtuli. Ifuna ukwenza idemo. Idemo bhuti, ekaba? Ebhoko likamfecane. Umama wakho wabambisa ngomuzi. Ngabe kuyiqiniso lokho? Sinikeze inyanga eyodwa. Ngaxolisa ma kodwa ngizamile ukuthi cela isikhathi esingaphezulu kodwa sizokushaya nini lo? Ushiyashiya. Mina ngithanda leyo lithi hayi kodwa ndoda awukakulungeli ukurekhodi album. Count it and check it. As long as you don't. Let's go, Jen. Uyaphila? Uyaphila. Cishe safa. Sihlushwa labafana bathatha izinto zobaba. Yikhona sokuyesibona, yikhona sokuyesibona iyozala. Awusho shindami. Wena nje uke wabuthi nje quthu ubuthongo. Ey lutho mfethu. Angaze ngilale majuba ndoda. Cabanga ukuthi amaphoyisa azokukhahlela nomnini umnyango. Hey, mina ke nje lokho ngilele nje ngivule lodwa iso. Ey, awusho mfethu. Makuthiwa bayababamba laba bantu mfethu kuzokwenzeka kanjani? Mabekhuluma. Hayi. Hayi angicabangi mfethu. Angithi manje vele nemali la kuthina. Bona ngeke beyavumela amaphoyisa ukuthi ezimalini. Eh, ukahle mfethu. Majuba mfethu. Nawu dede wakho. Manje usho sifihla le mali. Ngoba phela ngeke vele suke nje siyithathe sihambise ebank. Bese ngiyacabanga mfethu. Yeah. Cabanga ukuthi ngivele ngithathe le mali mfethu. Yeah. Ngiyokhokhela lo muntu okweleta uma uNyembezi. Umembu uyakusasa. Eh, mfethu ngizokhuluma naye. Yabona ke wena. Udlala ngegeja kuziliwe kutshela. Serious. Eh mfethu. Zomela ngikhethe mfethu. Phakathi kwalo sathane uzakhele umnyembezi. Hayi. Mina ngazi lutho ke mina hayi. Usiyobona ndlela nhle. Amajuba mfethu. Ngibonga inyembezi ukuthi ufike ngokuphuthuma uma ngikubiza. Umfana lo kaNtuli usekulungisile lokhu okwakuvunyelwene ngakho. Siyabonga Ndabezitha. Usebenzile umfana. Impela. Ufuna imali yakho? Nansi ke imali yakho isikhona. Ungayibala mawukuthi. Cha cha cha, asikho isidingo salokho. Omunye wey'nduna zami ukuqinisekisile ukuthi leyo mali iphelele. Ndabezitha, elakho Ndabezitha aliphikiswa. Kodwa-ke Ndabezitha, benginombuzo. Umfana lo uthi uyithathaphi le mali? Kubaluleke ngani ukuthi imali iqhamukaphi? Imali imali. Le mali le imali le kababa, imali yama royalties akhe. Ngiyinikezwe ubaba uMzayiduma. Ayi, ngiyabona. Kungani ningazange ningikhokhele ngeviki elidlule mhlawumbe? Noma-ke mhlawumbe nisho ukuthi kunemadlana eniyilindele. Hey, bengithi mina uzolanda imali yakho. Hayi kuzovula inkundla yamacala la. Cha Ndabezitha, bengifuna ukuqinisekisa nje ukuthi le mali akusimali yegazi. Njengoba wazi nawe Ndabezitha ukuthi unongoma wonke nolundi lonke sekugcwele amasela, abantu batshontshe imfuyo. Angithandi Ndabezitha ukulandelwa amashwa. Uma kukhona okusolayo ukuthi le mali inogcobho, hamba uyofuna ubufakazi bese ubuya uza lapha kimi nalobo bufakazi. Ngiyathokoza Ndabezitha. Ngiyathokoza la. Mashenge Studios with the one and only Zulu Bokolo Buthelezi. Mina ngokubona kwami ke nje, the real winner of the Mzayiduma guitar competition. Manje ke bezula usho ke amahemhem la ngaphandle ayasho ukuthi wena unengoma ekuthiwa Ivaka. What is that all about? Hawu, usho ukuthi wena awumazi umhlaba Ivaka Ntuli. Hayibo, uthe kwenzakaleni? Ngithi mina umhlaba Ivaka Ntuli. Yebo, kunjalo kunjalo, nathi nizweleke angidingi nokuchaza kaningi. uZulu useshilo ukuthi Ivaka ngubani. So ubani Zulu? Umhlaba Ivaka Ntuli. Exactly. Lalelani. That is it from me. The gorgeous, the malicious, the delicious one. Bye. Oh my gosh. Anyways, sawubona. Hayibo, yazi bengazi ukuthi uyokungimeme lana amakhosi kwakuhle. So kahle kahle khona la kwenzeka wena yonke lo mculo yakho lo magic lo. Yazi ngithe ngibona lapha i-DM ngase ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi angikhulumi nomuntu wesilisa. Hayi kahle boZulu, nawe uyangibona ukuthi mina nguzama kayi-one owesibili ngimthole epasini isithombe sinamanga. Wembephetho leya lana mfowethu, engizocela ukuthi la uphumile ngaphandle uyongithengela i-champagne uphathe ne-whisky, ungakhohlwa ukuphatha ama-ice. Hayi angiyindawo mina, ubona ukuthi ngibhizi lapha ngishuna isiginci sakho. Hamba mfethu. Ngicela ivaka. Ivaka? Asinayo lo ngoma leyo ekhaya thina. Oh ya, asinayo ukuthi ayikho kwi-database, kodwa-ke ikhona la ecingweni nami, uzodlala ecingweni nami. Yabo lento ozenzayo lezi. Hamba. Akube yisikhindi nophaqa bhuti ngoba nginxaniwe. Ngiva. Senginxaniwe. Hey, akayibambeki. Kanti akusekho yini ukuthi indoda yakho kufanele ihlezi ikhona njalo uma uyidinga? Hayibo phela kanje mkhwenyana wami sayingxoxo nje. Uye mngani. Noma mhlawumbe uqonda ungitshela ukuthi indaba yamalobolo nomshado akusezo kuba be. Hayi sobona. Hawe ma, shwele. Hayibo. Umhlaba. Iva. Ntu. Yebo kunjalo kunjalo la nkosi yami. Wathi njani lo mfana? Ubani? Sawubona. Yebo. Hayibo. Wema. Uphuze ukuluthi? Ngale emva kwendlu yawasha. Wema. Ngikwazile la ukuthi ngikhokhele ubaba uNyembezi nemali lokho kade ngikweleta yona. Sekusele nje ingxenyana encane okuyiyona inzalo. Ukwazi ukukhokha imali kaNyembezi? Uyithathaphi mani imali? Hayi uyayikhumbula leya la engawina khona isiginci la mncintiswano leya kaMzayidumi. Ikhona-ke la engiwine khona no-100,000. Mali engaka? Ngiyabonga. Ngiyabonga mfana wami. Yebo ma, ngivele nje ngayithatha yonke ngahamba ngomnikeza. Eze bekade ngithi ngizokucela mfana wami ukuthi ubuye ekhaya. Yazi nje ubungekho angikhululekile. Oh, eish. Yabo manje njengamanje kuvele kwaqhamuka indumezulu nje umcimbi. Manje kwavele kwaqoqa bonke abadlali bakaMaskandi abahlala kaNongoma nabahlala ngapho Lundi. Manje nje ngizobe ngingekho unyaka wonke. Unyaka wonke? Unyaka nje uphelele ngqo. Hayibo. Hayi, ngizobiza uhlihle ngalezo kuphakela khona uzokwazi ukuthi udle. Ncesa ma. Ingani manje ngikhona la engiphuthuma ngakhona, khona izinto ekumele ngoyilungisa ngale. Manje ngeke ngize ngikwazi ukuhlala salukazi sami. Oh. Hey. Lokhu. Lokhu? Ngishukela lokhu. Indlela esenza ngayo thina le. Hayi ke asithi ishezi kumashenge. No, shezi. Kunjalo nje. Kubi. Ya baba, ngihlale na. Wamphephetha. Manje uzolokana umile lapho usigqolozele lana indaba ungavele uhambe ekhaya. Ungazongibhedela wena. Ubona ukuthi kufuneka ukuthi ngiqedele ngoma kababakho. Futhi ziningi ezinye izinto kumele ngizenze la. Ngikunika i-day off. Sengiphiwa u-day off mina. Hey? Wemphephetho. Angithi ngiyakutshela ukuthi ubuyenze lokho esinye isikhathi. Njengamanje ngikunikeza i-day off. Akunasikhathi. Hamba ekhaya. Hayi, kumele sisebenze manje. Yini ngiphephetho? Kanti kunani ekhaya? Ushaya umfazi. Hamba ekhaya mphephetho. Shane, uma wakho angeke ayijabulele yonke lento le. Bheka manje ubeka iphuzo la maze ngachitheka lapha. Nalento eyenzeka mphephetho. Akahlangana uma nento eyenzeka la. Yabona nje unomkhaba nje mfana. Uyisidakela ungaka wondliwa yithini? Izwa ngami ke njengamanje. Hamba. Hayi ukhula kudala mfana wami. Awufuni ukuphuzana? Phephetho. Lethu hamba ekhaya yini manje? Hayi wena ungoma yayona wena hayi. Hey. Manje besikwa kanje esigcine ngokukhohlwa. Ngathi ngusangikhombisa la ukuthi ukwazi ukwenzani. Oh, kodwa engazini. Akho ukuthi ukhonjiswa yimina nje kancane. Hlala phansi phela nawe. Dlala ivaka lapho. Ngiyayazi into engiyenzayo. Sengiqalile. Asicamele senjani sithi. Sayibani. Sithi, hayi, senjani sithi. Sengihlala la uLundi. Awungifonelanga ngani? Hayi Hlengiwe, uma sengikhuthele ukubona lokho Hlengiwe. Hamba hamba mhlaba ukhetha uzokulimaza, hamba ngifuna ukulimaza. Ayikho into engilimaza ngaphezu kokuthi ngikubone. Hayi kahle ke. Hlengiwe uyazi ngiqinisile. Kunendlu engirenta yona lapha uLundi. Ayi ngiyibona ukuthi inhle kanjani. Ngeke ngikwazi, angeke ngikwazi ukufika lapho. Eh, angihambeke mina noma ungavuma. Mhlaba hamba. Ngiyamthembisa ngami ukuthi uzofika. Okay, okay ngizofika. Uzofika. Nkosazana. Ukahle. Uyaphila? Oh, yebo Khetha, azi nje ade ngithi nje ngifuna ukushaya umoya, kuyashisa nje endlini. Usibeke ngathi khona abantu okungathi kuyakhuluma la. Oh, hayi mina, imina nje kuphela. Hayi kulungile lokho, nkosazana. Hlengiwe. Wasihlale phansi sikhulume. Ayona into esicazi la yona leyo. La khona into engahlangani la. Awuyini manje ngahlangani. Ngathi imoto yabantu besifazane. Abantu besifazane? Kunjalo nje ngeke kuze kunephunga. Wena uyizwela wena nje unuka la eceleni kwami unuka kamnandi. Ngiyakwazi vele nginuka kahle kodwa wena. Isoyasho eligijimayo. Engiyagijima vele. Khombisa lo sigijima ngani. Ufuna ukukhombisa? Kunjalo. Ngijima ngani? Sizoshaya imoto manje. Gijimisa leli yashi. Uma-ke Zakhele kungasiyo imali yami leyo, iphi imali yami? Oh, hayi angazi Gcwensa. Kodwa ngisola lokho amaphoyisa lo. Uyabazi la bantu banuka phu inkohlakalo. Mhlawumbe yibo abayithathe yonke le mali. Uyabona Zakhele, anginankinga mina. Uma wena usubona ukuthi amasende akho ashubile, usufuna ukuyimela, kulungile. Kodwa ngingakufuni ukuthi ugijime ungene esibayeni sami, uthathe amakhasimende ami. Kuzongicasula lokho. Usenhlanhleni-ke ngoba nginomusa namhlanje. Ngizofuna ukuthi ungitshele ikuphi imali yami. Njengoba ngisho Gcwensa, angiyazi ngabe ngiqamba amanga ngihlaza Gcwensa. Uyabona Zakhele, sisodwa kuphela isizathu esikwenza ukuthi usahanjwe imali. Ngathi wazi le mali ukuthi ikuphi. Ngiyayifuna futhi ngizoyithola. Hello? Wembombe nja. Ngithi ngigcinela imali yami, wena uyayithatha. Ukhokha ikoledi kanyoko. Hey, hey baba. Hayi, ngiyaxolisa mfowethu. Ibingekho into akade ngizoyenza lapha. Uyizwe ngubani wena yonke lento? Unyembezi ubela. Lento nimtshele yona, akayikholwa yonke. Uyazi ukuthi ngithatha imali yakhe namkhokhela ngayo. Hayi, uzakhele mfowethu. Unyembezi akazi lutho ngalento, uyayisolela nje mfowethu. Uma ukuthi angimkhokheli le mali le, uzomphoqa ukuthi uthathe umuzi wasekhaya. Bengeke into akade ngizoyenza. Lalela la mkhulu. Mina ngixhuma ngixhasi lapho. Ngifuna imali yami. Ukhumbulane nayo, ufuna imali yakhe. Ngiphila kamnandi lapho ngaphandle thina sibhadle ejele. Umhlaba besingasebenzeli nini amadoda. Ngiyaphuma ensukwini ngifuna iphelele sizwana. Umfana ngabe usekuculele. Loja Msila. Awucabangi yini ukuthi konke abakushoyo kuyiqiniso? Kukhona ukushaya amanzi la. Kuzomela uhlala umfana ukhumulane ithonto. Uma kudingeka uvakashela umndeni wakhe, wenze kanjalo. Ngizobe sengivakashela uMaceleke mina. Bazolibhosha iqiniso. Zulu, ma, nginamathikithi awu-3 okuspeed. Nale video le oyithumele lo mfana wakaNtuli. Zulu, angishongo ukuthi hlukana nalo mfana wakaNtuli. Akuyona into etheni leyo, bengiyidlalela mina ngaleya video. Ubuyidlalela? Bengiyidlalela mina. Yahlanya. Hawu. Omalume balungiselela ingxoxo zamalobolo nabantu bakamkhize. Awuhlukane nokuyiphathisa kwengane, qala uyiphathisa kwendoda. Yabona le amalobolo ma. Hayi, ngazi ukuthi inyoka igeja umgodi impela. Ungalingi uyisho leyo nto, yakizwa? Ubaba kuthembele kuwena ukuthi wenze lento yenzeke. Awumkhombise phela mfana wami ukuthi nawe useyena umfana ododoswayo, kodwa usuyindoda uhlukane nokutapana namadilozi. Kodwa mana. Ubaba wakho usebenze ngokuyikhandla ukuthi abantu bakamkhize bagcine beyisayinile le deal. Angizukukuvumela Zulu ukuthi uphazamise imizamo yakhe. Kungani-ke mina kumele ngibe nendaba nokuthi yena ufunani? Ekubeni ningasixana kancane ngezifiso zami. Buka nje umncintiswano kaMaskandi kanye nengoma zami. Yeke ngiyeke ngiyeke ngengoma zakho. Lo mshado ubalulekile wabakatheleza. Uyangizwa? Yini kodwa nawe Zulu, ngoba phela uhleli uyintombazane enhle eqothe iphethe kahle. Uzokusiza nawe ukuthi uqondise impilo yakho. Hayi. As. Macele. Lithe angizozibongela mina mathupha. Oh. Umfana ungikhokhele imali. Yebo. Kodwa ke Macele kukhona okusalayo la. Inzuzo Macele. Wathi wena usamele imeya kwamasipala. Awu inyembezi, uyazi lento zomasipala nomeya, ulindu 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 namanje ngisalindile. Awusho Macele. Ama royalties endoda yakhona. Awu, ndama royalties. Nyama ungenafu nje lo. Yabona. Yilawe bengicabanga ukuthi iyona mali engikhokheleke kuyo leyo. Oh, angithi manje inyembezo uyazi indaba yama royalties. Iyayihlala ihlala ibe nkulu. Ngesinye isikhathi uyithola iningi. Isikhathi uthi uyohlola uthola amasenjalo. Ikanjalo nje. Awu. Nina nje nivele nishayelana ucingo nibalabala senikhuluma indaba ocingweni. Yabona thina indoda ubuyilanda ungqongqoze emnyango mfana wami uyitshene indoda ukuthi iphumele phandle. Mama ivele nje uvele uthi uyishaya ikhanda ngesiginci lesi. Yabona kusasa lokho kusayo usuvuka unecwecwe eliyindumezulu mfana wami elithandwa wonke umuntu endaweni. Manje thina Mseleku. Ngiyiphendule leyo. Uyakhumbula mfana wami ukuthi ukugcina kwenu kulwa kwenzakalayo. Kwaphela ngokuthi omunye wenu eyithole semanxebanxebelele lapha esibhedlela. Cha. Hayi Hayi kuzomele ngiphendule leyo. Ngiyifake lapha ey'nkundleni zokuxhumana, ngibize wonke amantombazane lawa azongibela izinto zabo. Mhlawumbe mfana wami ngibizile la wathi ngize la ngoba kukhona utho udaba ofuna ukuthi siludingide. Angisazi ukukhuluma ngani manje. Impela baba uMseleku khona udaba engifisa ukuthi sikhulume. Yazi mfana wami leya ncwadi leya khona ezinye zezinto engalungi. Yabona manje mhlaba lesi siginci. Ngicabanga ukuthi indodana sifake ezinye intambo sizenezele. Sizokwazi ukuthi isiginci sakho sibe nomehluko nje. Ngifuna ukuthi sizwakale ukuthi lesi siginci somphemba sidlalwa umhlaba. Uyangizwa mfana? Ngiyakuzwa. Uyangizwa ndodana? Ngiyakuzwa. Hey, asibanjwa kanje isiginci, sibambe kahle isiginci, isiginci usibambe kanje. Uyangizwa? Yebo. Uyangizwa? Asidlali phela manje sisemsebenzini. Ngifuna umfana ovukile, angifuni umfana othothobele. Akukhala isiginci, akukhala isiginci. Hayi indaba yokuganga. Awu, Mphemba, nginibhakela amakhekhe lamnandi, angazi mangawathokozela yini Sompisi. Nkosikazi, akekho umuntu ozodla kwamanje ingakalungi lento esifuna ukuthi yenzeke. Asikhale isiginci ndodana. Mphemba. Nkosikazi, ngenkulu inhlonipho sicela sikhulume kancane. Ngiyazi-ke njalo nkosikazi, uma usungibiza kanje ufuna ukungichwensa. Hayi akunjalo Sompisi. Ufuna ukungidelela ngiyakwazi. Hayi lutho Mphemba. Kungani ufuna ukuthi umhlaba beyilento ongazikwazanga ukuthi ube yiyona ebusheni bakho? Ukwambheka umhlaba. Umbheke kahle umhlaba, umaskandi nje umhlaba umbhekile and umaskandi odumile. Umbhekile nje. Nika umntwana ithuba. Wena waphikisana nezifiso zikababa wakho waba umculi. Nika ingane ithuba. Uzoba yilento mina engiyifunayo. Ufuna kuzonde? Ngeke angizonde. Ngendlela akasajabulile. Ujabulile nakajabulile uzoyenza lento nkosikazi. Ngiqedile. Baba wena ngiphethe kahle. Wayengiphethe ngesandla sensimbi. Kodwa-ke uma ungukuthi wena baba uMseleku wenzile ngakuthi ufuna ukubhala incwadi, uzomele wenze isiqiniseko sokuthi ubhala ngeqiniso lodwa. Awukwazi ukuqambela abantu amanga. Njengoba ngilana-ke ngilethwe sona leso sizathu ukuthi ngifuna ukukutshela lonke iqiniso engilaziyo. Kube kuwena ukuthi uyalithatha, uyalisebenzisa noma uyalikhahlela. Hayi. Ulungile. Ngizolalela. Ngangizwa lapha kuMseleku. Ngabe ngimthanda ubaba. Ngimthanda uGodide, ngimthanda kakhulu Mphemba, ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Son of the soil. Ubaba wakho Bhenani mfana wami ubekuthanda. Yebo yena ubeyindoda elikhulu kakhulu. Kahle? Hayi ngiyaphila. Phela nakho kwakho. Uyimbali ezinhle. Ezomuntu omuhle njengawe. Ngiyabonga. Yazi bengiye ngacela ukuthi basigodlele indawo lapha kule restaurant yakho loyithanda kakhulu yabo. Bese siyayixoxela ke njengabantu abathandanayo. Ngoba kuthiwa uyixakanga ngoba phela mina ngiyahamba ngiya ku-workshop. Khohlwa leyo nto leyo uzobuyibona ngesinye isikhathi. Oh ngikhohlwe, ngikhohlwe mina. Ayikho yena umuntu okutshela ukuthi khohlwa uma ungena ku-Insta live namantombazane. Futhi ke into yomsebenzi ngimele ngihambile. Kwenzakalani ngawe? Usuyajwala. Hayibo, Zulu igama elingaka. Yaze ungiboni wena. Wacasha ngesithupha pho. Kwenza angikutholi vele kahle. Angishongo lutho Zulu. Yazi mekuthiwa khona umuntu ongabuhloniphi ubudlelwane bethu, wena. Phela mina ngifani nawe. Thatha izinto zakho uhambe la ekhaya. Hamba. Hamba. Elikithi la. Uyishisa muthana. Ngikhulume nomunye wabashokobezi bami abangaphakathi. Ngathi kuya kamcindezela umfana lo. Ukhumbulani? Ubani loyo? Uyamthemba? Bonke ngaphakathi bayamhlonipha. Futhi bayamlalela. Igama lakhe uMatetini. Ngendlela engibona ngayo, ngibona sekuyisikhathi sokuba lo mfana ukhumbulani akhulume iqiniso. Makungenjalo ahambe nge-wheelchair. Kuhle uma kunjalo. Mzulwini, lenkomazi uziningi uyethemba kangakanani? Hey Msila, kukhona into eshaya amanzi la. Kuzomele sivakashele umfana ngqo. Uyekeleke imkonke lokho Mzulwini. Sizothunga udadewabo omncane lo usuku oluhle. Hlukana nentombazane nonina. Uhlala umfana lo. Kodwa Mzila, angeke ngiphinde. Nkosi yami. Ononko manje asimzumi umuntu. Asimzumi. Simqonda. Unongoma asimzumi. Ya majuba. Ngiyethemba ukuthi ngoba silapho uyazi ukuthi sifunani. Ngifuna usithathe usibeke la khona khona lesi sifunayo. Hayi mina futhi mina ngenza ngalutho mina futhi mhlawumbe ila mana ngenza ngalutho mina bafethu wo manini phela yebo abafethu kahleni bafethu abafethu hayi bafethu hayi mana hayi bafethu Yazi khona into engicabangayo la. Ngicabanga ukuthi sithole amanye amahhotela khona la silale khona. Inqwaba yamahhotela ashibhile la. Hayi ngahle mhlaba. Mina emahhotela ashibhile hayi. Hayi ukuthi sewa amahhotela abhedayo noma kanjani. Ikona nje kodwa ukuthi amahhotela sekushibha shibha. Eish, angeke ngikwazi. Phela ekhaya ngisacabanga ukuthi ngiye kwi-workshop. Sana sami uzobatshela kini ukuthi i-workshop ubucabanga ukuthi izosheshe iphela yabo. Vele yasheshe yangaphela. Wathula wayicabanga lento ukuthi hayi awuna umqondo omuhle ukuthi ngihambe manje ngekhaya. Okay, ngcono siplane. Ngcono siplane kahle. Mhlawumbe ngizokwazi nje futhi ukuthi ngivakashele naso lonke. Ngiyakuzwa sithando sami. Okay, kusho ukuthi kuleli sonto leli siyakulona kuzomele senze isiqiniseko-ke khona ukuthi siyabuya size la ehhotela. Wena uyayifuna lento oyifunayo. Hayi ukuthi khona into engiyifunayo noma kanjani yabo. Anganonithe into uma siyifuna noma kumele siyenze angani kumele sihlele. Hayi, ukuthi nje ngiyalotshola kule weekend ezayo. Imali. Indawo le ngathi ngiyayazi. Abe nomkudlo kumnandi. Mhlawumbe fanele ngiyothenga yabo. Base ngiyakuzwisa ukuthi kumnandi kanjani. Okay. Sami yazi mina ngisacabanga ukuthi ngithi ukuthi shwi ngala ngithenga isikhindi. Okay, kulungile ngizokubona manje. Okay. Ngiyabuya. Okay. Sawubona, ngicela i-calamari, ama-mussels nama-chips. Mina ngicela ngiphe i-calamari kuphela ama-chips ayingeke ngizoba right kubona. Kumnandi nje ukudla la. Ave kumnandi. Wazi wamuhle. Kanjena ona. Yebo. Khona la ngikwazela khona mhlawumbe. No, I doubt. Eyi, kodwa ingubo yakho ngiyayithanda ke mina. Kodwa neyakho ave yinhle. Wayithenga phi kodwa? Ngiyabonga. Ngayithenga lapha empangeni nje kwenye iboutique nje. Yinhle. Ngathi kwamina ngazigqokela yona. Bye. Kahle ke nesithando. Okay. Sharp. Noma akakacusha yazi. Mama, We nako futhi lokhu. Hey. Khatheleke manje, ngikhatheleke nje. Hawu, sengikuvulele. Lana khona izokuzwa ukuthi kunjani. Awu ish, yazi ngathi ngisasukudlala le ntombazane. Iphi intombazane manje? Ngibone laphayana sikuphindisana. Ngibone laphana. Oh, yebo yebo yebo. Ngikhuluma nawe nje kuyimanje nginaye la. Esikhiphile se Richards Bay. All right ma. Kuhle kakhulu, ngicela ukuthi ngamlindezi kakhulu le nto mina njengamanje uHlengiwe. Athi ngiyakuyena. Uzobona phela mhlambe naye isijiyile izoletha. Ijiyile kahle ntombazane. Khona la. Kodwa unike order wrong. Awuxolo nkosazana. Yeah, bengithe ngithe calamari. Hayi lento le. No problem. Oh baby ne. Yo. Azi ngikwatile. Kodwa sibayile. Yema yini? Ayenza kancane uphinde futhi ngibo. Kancane. Yadalo zakho. Yazi bekumnandi ukuhlala nawe. Ngaphambi kokuba-ke uZulu amoshe yonke into nje behleze nje. Hlengiwe, asithi phela ungena ngaphakathi sichithe ubusuku nje sisobabili. Hayi, angeke ngikwazi. Ngcono mhlambe ngelinye ilanga. Awu kahle kancane nawe Hlengiwe. Angalesiphuphu sakhe siwuZulu ushilo nje sobe simatasa. Ayibo, ngifuna ukuya ekhaya phela mina usuke emotweni yami. Ngihambe. Hayi, ngixolise bengiqondile usho kanjani. Ubona nje ukuthi angisakwazi ukulinda ukuthi ngithole isikhathi sokuthi chithe nawe ubusuku. Manje usho ngizophinde ngikubone nini mina lobo sobuhle kanje. Angazi, ngikutshelile nje ngathi next week ngizobe ngilungisela indaba zamalobolo. Unesiqiniseko ngalokho? Umbonile uzuna leya ntombazane leyo. Yazi wena usuyashada nje ngoba phela kuyashada. Kodwa wena usushadela ukuphuka inhliziyo. Ngiyazi. Kodwa kumele ngikwenze. Tshela mina-ke mfana, ukuphi upholo lwakho? Ikuphi imali yami? Ngizenamali mina. Kwabuhlanga amazi nokuthi ukephi. Msila, awukhulume naye. Wena majuba ucathi isimo samahlelo. Iphi imali wena manje? Khombisa abantu, eh? Msila, Msila, Msila. Lalela mfana. Upholiwe. Akutatazelo. Sinelanga lonke la. Uwena waziyo unenyembezi ezingakanani ofuna ukuyichitha la. Ukhuluma manje noma kusasa. Kukuwe. Mina ngizoqinisekisa ukuthi baphula wonke amathambo omzimba wakho la manje. Khuluma ke manje. Yini leyo? Ikhala leyo. Hawu. Kubuye ngathi nginonyawo oluhle. Nangu umngani wakho umhlaba uyasho ukuthi ukuphi. Ngitholile imali yakho. Asambe mntu. Asambe, asambe, asambe. Qedani ngale nje manje. kaSompisi.